uzoqala yena ke Maova uyobhekana noThabo noDada. Uyalapha ke Thabo noDada uDuda eDamini. Thabo noDada ke mbukeli at some point ebedla ibhandle kaKapteni ku Cape Town City. Ngakho ke i-leadership into ke anayo ke ngempela yena ke uThabo noDada. Speaker lapha ke Thabo noDada uDuda eDamini. Begin Edward Mabova noDada shaphakathi ke Thabo noDada. Uyibeka phakathi Thabo noDada. Uthi ke nginivulele indlela ke madoda. Uthi ke nginivulele ke indlela ke madoda. Ngibheke lapha ke Darren Kita. Akubheke lapha ke noDada. Umphambanise nayo yena ke Edward Mabova. Uyelapha ke umdlali oyideleke amathambo namhlanje. Wadlala kahle ke ngempela yena ke uMaxwele. Bhekene lapha ke noKhitikhithi. Maxwele, hey, Darren Kidd, which one is this one? Maxwele, yeah, shelo mpahla. Beka phakathi ayabulela Maxwele. Esemqalile lapha ke uDarren Kidd. Emenzela ke itayela. Othi Maxwele ke lokho nje mina ke akungithusi. Waseyibeka phakathi ayabulela Maxwele far from the keeper. Pick it up again sport. Wasege einamega. Yena ke ayabulela Maxwele. Uzela phake siphiwe Mahlangu. Highlands Park sebahlaba sebangena. Yena ke iLions of the North. Yake yadlala ifinal yeMTN 8 eOrlando Stadium neSuperSport United. Wayesasekhona kuyelapha ke Highlands Park. Mahlangu thatha isikhathi sakhe uMahlangu. Mahlangu beka phakathi uMahlangu. Uyibeka phakathi Mahlangu. Ufuna lapho kuya ke ku final yakhe yesibili. Yena ke uMahlangu. PK Sport waseyibeka ke phakathi. Ufuna lapha ke ku final yakhe ke yesithathu. Yena ke uMahlangu uzokhulula lapha ke final eyadlalwa ke eMoses Mabhida Stadium against iStellenbosch. Yawo lapha ke iKhaleni yayigijinywa yiyo lapha ke iTS Galaxy. Ngakho ke ufuna ukuya lapha ke kwenye futhi final uMahlangu. Wathumela lapha ke the beast Tando yenkosi Mabaso. Suka lapha ke iqenjini lawo ke iMidlands. Iqembu ke leli likhulise ke inqwaba yabafana ke basisibancane. The beast Mabaso beka phakathi Mabaso. Uyibeka phakathi uMabaso. Yena ke uTando yenkosi Mabaso. Siyalingana ke mbukeli. Ayeke funa ukugoba ke uphondo. PK Sport ngathi batsheliwe ke bonke ukuthi far from the keeper. Ngathi nje batsheliwe bonke ukuthi ke far from the goalkeeper. Ngendlela ke abashanga khona ke ama penalty. Uzosukuma lapha ke insizwe yaseZimbabwe. Emmanuel Jalai dlalela lapha ke i-national team yaseZimbabwe. Ebehambe nayo kuye lapha ke ku-AFCON phezulu eMorocco. Jalai speaker lapha ke Jalai beka phakathi futhi uJalai. Alobe shaya ingcwenga nje. Onozinto babaphambanisa nawo.
athi ke Mawova awubuyele usuke lapha ke endleleni yemali. Yo, I can't ask you which way you're gonna tell them, huh? If I ask you which way, you're gonna send me the wrong way. Nangi lapha ke Darren Kit ubuza lapha ke uNguse. Uthi ke weNguse uyangakuphi awungitshele ukuze ngizokwazi ukuthi ke uzongisa endaweni wrong noma ke endaweni right. Asikaboni lapha ke any cheeky penalty. Akukuthi ke kuyathonywa kuyo lutho. Abaqeqeshi bathe nje la pick a spot bese ke ugcwalisa. Nguse beka phakathi Nguse. Ulokhala ingcwenga nje yena. Ulokhala nje ingcwenga yento emaqenjini ke omabili. Lungelo Nguse akubheke nje beka phakathi. Ashesha ke ukuhamba ke unozinti bobabili. Mawungafuni kuba nenkinga bheka ke unozinti akhomithe bese ke umphambanisanayo. Ronaldo Marman ufakwe endaweni yakhe uJocelyn Kamatuka. Obekade ke engeneze sabo uJocelyn Kamatuka. Isheke bebemfakela yona ke ipenalty. Yena ke uRonaldo Marman. Engwazi ukuthi ke eyakhe izogcwala lapha ke Ronaldo Marman. Une technique enhle ke sinokumbona ko lapha ka set piece. Marman beka phakathi Ronaldo Marman. Engishilo ngathi izogcwala eka Marman. Ebeyibonile ke lapha ke Mawova. Ebeyibonile Mawova. Kwakuthi ke igcwele ipenalty yakhe uRonaldo Marman. Uyelapha ke insizwa esuke ebhejini yathola i-equalizer. Uyelapha ke uKhumalo umntungwa K-Master. Uye ke uyelapha ke le bola against Darren Kit. Khumalo ngike ngasho umdlalo ke usasekhona. Ngathi ke isimo esikanje izolo sisibonile ke ngempela ngaye lapha ke uBradley Grobler. uBradley Grobler uthole ithuba elingqayizivele waliyeka leli yathuba ebekungenzeka ke ngempela isikhukhule ke siwine ngalo. Yamudla ke le yanto yena ke uBradley Grobler. Kwathi ekhahlelwa ama penalty wayishweba ke uBradley Grobler. Nange uKhumalo obethole lapha ke open net emva ukuthi ke ethole equalizer. Wayiyeka ke open net. Uyayishweba ke manje penalty. Ubuya nayo izwa uDarren Kit. Njengamanje kuyelapha ke iDurban City. Kyle iyakenza babheka ukuye khoneni abeDurban City kuyelapha ke semifinal yeNedbank Cup. Kyle iyakenza uyala Mawova. Uyabona le penalty Kyle yakenza uyithathe esebheke vele kuye khoneni. Uyikhahlele esebheke vele ukuye khoneni. Kodwa ke isasenethuba yona ke Durban City. Isasenethuba iDurban City. iGolden Arrows kumele ke ikore le penalty kungenjalo. Uyayiphelela lapha ke iGolden Arrows. Uyalapha ke Sise.
bhekene-ke no-Darren Keat. Cisse beka phakathi. Cisse iyabuya emdlalweni iLamontville Golden Arrows. Singena lapha-ke ku-sudden death. PK Sport uCisse asemphambanisanayo lapha-ke uDarren Keat. Nange lapha-ke Mkhize, mfana futhi Mkhize uya lapha-ke kuleli bhola. Asekuyi-sudden death ke mbukele, usuke sekushubile ngoba-ke wageja bakora kuphelile, wakora bageja kuphelile. Sibheke lapha-ke Mkhize, bhekene naye lapha-ke Mawova, mfana futhi Mkhize beka phakathi. Mkhize ayibeka phakathi. Mkhize isesemdlalweni iDurban City, ingcindezi isingaphansi kwayo lapha-ke iGolden Arrows. Injabulo ibhalwe ebusweni kuba lapha-ke abalandeli. Usukuma lapha-ke ukapteni yena-ke uGianni walandwa eqenjini leRoyal AM, yilo-ke iqembu ayigijima kulo uGianni njengoba-ke selakuyo lapha-ke iGolden Arrows. Sibheke lapha-ke Gianni iyadlula iDurban City, emva kwama-penalty. Ijoyina lapha-ke iTS Galaxy, ijoyina lapha-ke iqembu leMilford, ijoyina lapha-ke iqembu leKaizer Stars. Iyadlula iDurban City, ibine red card, yayihudula iGolden Arrows, yazi yayifaka lapha-ke kuma-penalty, yasifika-ke inqumela khona iyona-ke iDurban City. Bakhala bayayithulisa-ke abe-Golden Arrows ngoba-ke bayazi-ke ngempela ukuthi-ke la bekumele-ke nakanjani badlulele phambili, kodwa-ke akwengenzeka kwabayo lapha-ke iGolden Arrows. Ngaleyo ndlela-ke mbukele Durban City izokwazi-ke kusasa kuya lapha-ke i-extra time ukuthi-ke izobhekana nobani kuma-semi-finals. Durban City, Milford, amaqembu amabili alapha-ke esifundazweni sase-KZN, kanti-ke iKaizer Stars nawo lapha-ke iTS Galaxy, amaqembu-ke amabili asesifundazweni sasempumalanga. Ebeshaye lapha-ke ingcwenga yepenalty, kwakuthi-ke ulivule kakhulu-ke ibatha yena-ke uGianni.